Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel for you here. Please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. RHOD sibuyela kwizinto eziningi ezenzakalile, but guys, ngithanda ukuba maxoki. Ake sibuyele kwi-black tie dinner event hostel Makhumalo wabalindisa babebhorekile, wafika nomseleku wakhe. Unonku waqala lento ukuthi all black men cheat, mase kuthi-ke abelungu bayathenga, abamhlophe bayathenga. After leso statement sika Nonku kwavuka i-topic ye-polygamy. Babengajabulile uLondi because babehamba no husbands. Kwase kuba noLasi wathi kanti kahle vele la sihlanganele ukuthi sizokhuluma ngesithembu, ithini agenda. U-N into ayenza lesayibona wayebabuka kabi omseleko uMakhumalo nomseleko because base bekhuluma ngesithembu. UNonku esebuza ukuthi umseleko wenza kanjani, amakhosikazi awu4 uwakhona kanjani. Wayesechaza nje uMakhumalo ngithi phela yena isithembu sekwimpilo yakhe, waye happy ke elalela uhusband echaza ngesithembu. Ngala u-N nomnyeni wakhe lo osolwayo manje usomabhizinisi babheka uMakhumalo ngenye indlela. Okay, ake ngisho wami umbono. Yes, kwavuka i-topic yesithembu and abantu bakhuluma ukuthi asikwazi ukuthi sizobuka uthando nesithembu kwi-Real Housewives of Durban, yenye ishow le ikwenye level. Asibuyelele emuva, ayanda ncane emakuvela indaba kaNonku, kuvela ukuthi uNonku unengane nenceku, yonke leyo ndaba ende. Ayanda ncane esehleli no Khomoto, u-N, uSorisha. Noma-ke kungabanga u-N wabuza umbuzo, kodwa yavuka lapha indaba ye-polygamy. Wathi ayanda nje aka-subscribe kuleyo nto ye-polygamy, kodwa uyabahlonipha abantu. Ngibuza ukuthi why uKhomoto wakhuluma nge-polygamy ngaleso sikhathi, ingoba kwakukhona uNonku. UNonku baby mama. So aqalanga laba abakuthanda nesithembu ukukhuluma nge-polygamy. Ukuthi-ke bona bayayiphila, yilowo umehluko wenza abantu bethi sizosha kanti. So ekubeni disrespectful, angicabangi kodwa ukuthi khona umuntu ongamjwayele, sesiyakhuluma nje, umuntu ongamjwayele avela akubuza ukuthi ungacabangani if uhusband wakhe engathatha unkosikazi wesibili because umZulu. Angiboni ukuthi i-conversation yabantu abaqala ukwazana, nakuba i-topic ingavuswa ngoMakhumalo ningizwe kahle, ayivuswanga uye, yavuswa uNonku ngokuba nembono ethile, kwase kuvuka-ke indaba yesithembu. Kodwa uMakhumalo ngaleso sikhathi ne-purpose ye-black tie dinner wathi ufuna ukubazi kangcono, yingakho bamema no-partners babo. So ekubazini kangcono akwazi ukuthi u-N akakamjwayeli into asezombuza yona. Maye ethola ithuba lokuthi bekhulume, abasakhulumi ngokudla, usezombuza ukuthi because ushade nomZulu so kusemhlabeni la anything is possible, ungenze njani, right? Ayimnandi leyo ndaba. Ayimnandi futhi ku-husband wazi ukuthi hayibo unamafazi athile esihlezi phezu kwawo. Mina kodwa ngithi ayiqalwanga yibe indaba. Yes, idina ayibanga ngendlela uMakhumalo efisa ukuthi ibe ngayo, kodwa kulaba bathi-ke u-N uyalayeka, hayi ninomoya omubi, ngeke ninomoya omubi phela. Ayifani lento bazalwane, ayifani nhlobo. Yes, yena i-behavior yakhe ibinayo into engaqondakali,
Kodwa uMakhumalo waba nephutha ukuthi engamjwayele azombuza ukuthi ungenzi njani if uhusband ethi uthatha unumber 2 because uhusband wakho umZulu. Akusho ukuthi le i-KZN yonke seyicabanga isithembu, hayibo. Angivumelani nalokho. Kodwa ukumbheka kabi u-N wambuka kabi uMakhumalo, even nomseleko wambuka kabi, no-husband futhi naye ka-N waba nje neso neside ayi-enye. Wasethi-ke u-N, I'm enough for my man. Yile nto-ke abantu abangayifuni. Mina angikuboni ku-wrong lokho. Angikuboni ku-wrong. Ngiyazama uku-analyze ukuthi ku-wrong ukuthi I'm enough for my man. Yes, uzokuphoxa your man, uzokuphoxa uhusband. Angazi senimbiza ngobani. Uzokuphoxa. Kodwa kusho lokhu ukuthi because kune-possibility yokuthi kungenzeka uhusband engaziphathi kahle, so usuzocabanga ngawe otherwise. Hayi, wayenge-wrong ukuthi I'm enough for my husband ngoba vele ukumshada nokwenza leyo decision wakwenza uhusband ebona ukuthi huye ongifanele. Uma seshintsha iy'ndlela zakhe uhusband huye ongaziphethe kahle, leyo ayihlangani no-N. Right? Kwaba-ke ekaNonku. UNonku ayibandla. Usisi umuhle, unamabhizinisi, u-right. Kodwa maye ekhuluma, hayi, yazi kuvele kuhlangahlangane, kuvele kuhliphizeke angazi kanjani noma yimi-ke ojaji uNonku kabi. UNonku wathi all black men cheat and white men buy. Ngicela ukubuza ukuthi uba lo malume avela naye manje. Lapho ngangithi ngi-right ngendaba yakhe-ke nomalume uRobert Marawa. Wathi kuNonku into yabo bayasebenzisana ibhizinisi abathanda. Kodwa lo anaye manje angifuni ukwanda ngamagama. Kodwa hayi asidluleni kwindaba zoMakhumalo no-N. U-N yes ubengayiphethe kahle kwi-show. Kodwa mawukuthi khona lokho okuvelayo kuyiqiniso ngo-husband akakudeserve Nkosi yami. Ayikho umuntu odeserve lokho. Akekho ngisho okudeservayo. Nale ye-baby shower. Ningathi nizwe ngami yezwa. Kodwa mawukwazi ukuphithizela ku-TikTok. Fuma. Manje nga-toxic. Le baby shower ama-pictures esatshiswa ngawo mawuphithizela ku-TikTok, mina ngikuthuma ukuthi mawuthanda iy'ndaba phela, angisho ukuthi hamba u-right, angikufaki umoya omubi wokuthanda iy'ndaba. Kodwa laba abathanda iy'ndaba, le ye-baby shower ney'thombe, mawukwazi ukuphithizela ku-TikTok ikuphelele indaba. Siyadlula-ke lapha. Hhayi, makaNonku. Yabo makaNonku into yakhe uyasixabanisa noNkulunkulu umuntu omdala uma. Waqala wafika nalezi ngubo sa-understand ukuthi hayi phela vele isitayela somuntu omdala ngaba noma ikanjani sa-understand-ke le ngubo zakhe zakhisimusi angaba nenkinga sayabo saba yingane ey'qoqekile. Sesejika sebeyabuya manje nomunye umkhuleko. Sonke sikhulise ngomkhuleko, right? Siyathandaza, siyamthanda uNkulunkulu. Kodwa manje uma usuzoshaya umkhuleko saku-actor, ayi ngeke phela manje. Yabo iyaqhatha-ke leyo nto. Yabo le sengixolisa okwesithathu. Okwesi-4. Mina angikaze ngihleke kuthandazwa. Angikaze futhi ngibe nomuzwa wokuhleka ngesikhathi kuthandazwa because umthandazo ubalulekile. Kodwa leyo makaNonku. Leya makaNonku noNonku basenzani ngempela? Hayi, futhi nalento yomthandazo. Yabo ukusebenzisa i-language yakho mawuthandaza. Ngiyajaja kule ndawo. Nami ningijaje futhi because lento engiyishoyo nginomuzwa ofanayo nanini ukuthi indlela angazi ku-deep uku-communicate noNkulunkulu nge-language yakho because i-language yakho ikubeka kulo muzwa lo okuwona. I-English iba nalento yokuthi ayikwazi, ayinayo i-ability yoku-capture your real emotions. So manje why i-English fire yabona nje
Hayi bo guys, into entsha-ke sengiyitholile mina, ngi-toxic. Ngihlezi ngizenza ngcono, ngikhuza abantu. Kade ngibheka iy'ndaba la ku-social media because ngifuna ukwenza i-updates, ngifuna ukuqhubeka nala vidiyo engawaqedi because angikho right. Iflu nje lobe ngibambe ngidede. Izinto ebengizifunda zingihlekisa zingenze ngaba ne-meeting nami. Nayo-ke le ye-prayer. Cha bandla, umthandazo ngiyawuhlonipha nanini nini, uNkulunkulu angixolele. Kodwa le yenziwa Nonku noma hayi angiyazi bandla. Angazi, ngisazobuyela kahle kule episode ukuze ngithole ukuthi hayibo why. Mhlawumbe kube bebethandaza ngesiZulu-ke, mhlawumbe bengizoza umthandazo ojulile ngingabi nakho ukuthi hayibo i-moving yabo. Manje English kube nokumeme, hayi ngijajeni, anginayinkinga vele nami sengiyayibona ukuthi angiyena umuntu o-right. Ngijajeni sengiyibonile ukuthi angiyena umuntu o-right because le yamthandazo hayi. Iy'ngubo zakhe isimuzile zona angiyiboni ukuthi iy'ngubo kodwa phela-ke shuthi ngesikhathi sakhe wayesesitayeleni. Namanje-ke vele ufuna ukuzwa ngoshuni wakhe yedwa. uNonku uyaswenka-ke, ayaswenka uNonku futhi nje lapha kwi-RHOD ngicabanga ukuthi season 1, season 2 like 3 hayi ugeja kancane, mhlawumbe kuba i-episode eyodwa egejile kumswenko. Hayi indlu yakhe yinhle, namabhizinisi abangazi bekuyiliphi page la bengifunda ngalo ngoNonku. Ngicabanga ukuthi lo muntu ofide leya page ufide information e-right. Ngabona ukuthi uNonku uyazi wenza izinto eziningi, ngaphinde futhi ngafunda nangoSli. Hhayi-ke eyaSli ngiyasaba nangokukhuluma ngayo, ngisaba ukuthi ngizoba judgmental. Kodwa into engiyitholile ukuthi u-husband washonelwa unkosikazi ngo-2016 and uSli usitshela ukuthi u-husband lo omshiyile uqale ukuthandana naye ngo-2016, washeshe wamuva in. Ngicela ungasaqhubeki, ngiyasaba ukuthi ngaze ngibe lo muntu okhuluma kakhulu iy'ndaba zabantu noma ohleba kakhulu kanti ngathi sihleba kancane. Angiyivale le video. Hhayi RHOD yaphithizela. Ngihalela nokuthi nje laba abahambile ngabe bakhona bevele bebaningi because zikhona iy'ndaba ebesifuna ukuthi zi-confirm uMabusi. Yabo uMabusi wayelobuza nje ethi kancane ethi hhayi ngiyabazi laba ngike ngibabone. Manje into yami Mabusi wayengamemezi. Angiyithandi ithoni kaSane. Ithoni kaSane iba nokuthreatenisha abanye. Kanti uMabusi wayethi nje kancane ngeke ngiyamazi. Ubani? U-husband ngeke ngimbona. Hayi bo uMabusi. Yabona nasesibabaze isale kanjalo sithi hey uMabusi mase siyaphithizela ku-social media sibheke ukuthi uMabusi uhambe iy'ndawo ey'njani sibone ukuthi ubazi ngempela. Manje ngoba uMabusi akekho, kukhona lo Sane singamazi ukuthi ufuna udumo noma ngempela ulethele ukuthi nje azobhidliza osekwakhiwe. Ngoba hhayi i-pattern kaSane ngathi nje uzodestroy la sekubathi bakhona i-foundation iqinile uzoyiwisa phansi. Kanti uMabusi wayekusho nje kodwa unganaki, uyabo, wayethi nje iconsi elincane khona ngeke ngimbone ulo kaLondi nalo ka-Eni. Yathi hayibo, nangu uMabusi eyiqhaza.